begxeka bekhuluma kodwa yena lokho akhona nje. Abanye bayadedela bayawa kodwa yena nje lokho akhona. So bese uthi mase uhlangana naye bese umthatha nje. Ngoba kwesinye isikhathi uma ungenayo ihistory ngomunye umuntu uthi mawuhlangana nabona umuntu nje. Haleluya. Amen. Uwala ekhaya usamile namanje. Uma engakubalela abantu ayiqala nabo lendlela. Mhlambe babili bathatha sele nabo kodwa usamile usekhona. Ukuqala lokho into ongayifunda nje kuyena. Usamile usekhona from 2011. Uyimember ke yala ekhaya ngokuphelele, uzelwe kabusha, umntwana kaNkulunkulu. Usindisiwe. Wamamukela uJesu, wamvuma. Namanje usamvuma, ummele namanje. Uma siza ngokwemfundo yakhe. Angifuni ukuze ngibale umatric. Lo muntu uhambe kakhulu lo. Uhambe kakhulu lo. Uthi ke kimi ngake ngaba uthisha for 3 years every Department of Education. For 3 years. Emphambili efundisa umuntu omusha for 3 years. Emphambili efundisa umuntu omusha for 3 years. Uthi ke ngihlale lapho ngabona ngathi akwanele. Wadecide ukuthi no, ake ngisuke. Uthi ke ngihambile ngaya kwelinye lama college of Agriculture. Uthi ngifike lapho ngenza iziqu zami ze crop production ezamenza wahlomula ngediploma. Uyakwazi ukuhlala phansi alalela ilecture umtshele lokhu okwakuzomenza abuye nalento ayeyilandile. Khumbula lo muntu njalo ufundise 3 years wasuwashiya wahamba. Wathi akwanele umhlaba uyangibiza. Waya e-college. Owen Sithole College edila ne-agriculture. Wafika wathola idiploma yakhe. Wasebuya. Uma ebuya esesendleleni uthi wazizwa ngathi akwanele. Uqambi yofika ekhaya nje usenalento ethi uma ngifika ekhaya ngizobeka isikhwama ngiphinde ngiphume futhi. Uthi ngasukuma ngaya e-University of South Africa. Ngayo nokho eminyango wakhona. Uma nginokho eminyango wakhona bamvulela. Uthi masebemvulelile wenza i-degree kwi-agriculture management. Sikhuluma ngomuntu njalo la ofundile. Sikhuluma ngomuntu la ohlonipha lecture. Sikhuluma ngomuntu la ovuma ukugobeka wayilento ilecture emfuna yiyo. Sikhuluma ngomuntu la ovumile ukushintsha. Sikhuluma ngomuntu la ovumile ukushintsha ngoba ukushintsha ukuvuma noma ukuvuma. Kodwa yona into engakushintsha isuka ikhona. Uthi ke ngithe uma sengibuya nalezi ziqo ngahamba ngayo nokho eminyango. Ngikathi nokho eminyango esefuna umsebenzi. Uthi igama lakhe uNkulunkulu wangikhumbula. Efake kanye nabantu ayefake nabamasivu kodwa igama lakhe lakhunjulwa. Khumbula yonke le ndlela ehamba uhamba nalo Thixo. Uma wena lengadlile uthi kodwa khona into eyodwa indlela noma ngangimosha kodwa khona uThixo. Ngoba wayibambile ethi babusisiwe kwahlupheka kodwa uma kuyintando kaThixo. Wabuya waza eminyangweni kahulumeni wezolimo. Okuyila khona afaka khona isicelo somsebenzi.
bamnikeza umsebenzi, wasebenza. Basebebona ukuthi no, lo muntu akwanele ukuthi asebenze nje, kungabi bikho into. Ngoba nabo basebezwile ukuthi uNkulunkulu sebayalelile ukuthi loyo muntu ozayo uyoba u-advisor kulawo ma-ofisi. Uma sesebenzile kwaphoqela ukuthi i-department ngisho umphathi ehluleke ukumbamba ngoba bese likhulumile izulu ukuthi ukhona u-advisor. Uye lo namhlanje ozo-advisor wena. Uye lozokuthiwa ukuthi ngavuma ukungena ebhodweni bakuvala kwashisa kodwa ngahlala. Uye lozotshela wena namhlanje ukuthi uyoba ukudla okudlekayo uma ufuna ukuba ukudla okudlekayo, uma ufuna ukuba ukudla okuhlaza futhi uyoba uwe. Kodwa yena azokwenza uzovula ibhodo afake inkuni afake umuntu phakathi. Ofuna ukupheka uzopheke, ongafuni uyovula isivala phuma baleka. Uma sefikile i-department yehluleka ukumgcina njengesisebenzi nje, yamenza wasebenza njenge-senior agriculture advisor. Ake simshalele izandla enkulu. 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 Ngiyamangala